Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kukhona othilana angisho ukuthi uMangabe dangerous ngani ngishilo. Uyakhumbula le episode lena uMseleku ayephuma eSipark ezohlangana noMakhumalo. uMakhumalo wamphathela ibhande wathi ubaba uMseleku ukuba ke indoda yesithembu kunama advantages afana nalawo ukuthi ungafike mhlambe ibhande lingekho eSipark mase ucela osemzumbe akuphathele noma enye into ungayitholanga eSipark uyithole emzumbe wazwabala nangempahla zokugqoka. Angikhumbula ukuthi wafike washintsha kwindlu kabani emzumbe lana kwenye episode ngaze ngabuza ukuthi hayibo shuthi uney'mpahla ey'hlala kuzona zonke lezi ndlu naphendula ngoba besenikwazi lokho already. Yabona ukuthi iyaplanned into into ongayitholi kwenye indlu uyakwazi ukuyithola kwenye kodwa kunalena-ke lena-ke eyenza ukuthi kube khona ama-meetings angapheli ngokuthi uMangabe akafuni ukukuyenza. Nakho namanje uthi nje uMangabe unjena vele kanti uMangabe unqabelani ayikaze angihlekisa lento ngicela ingixolele ngoba mhlawumbe kozothi hayibo uhlekani. Angikho macho mina angikho ngiyahleka nje ngize ngacabanga ngize hayibo yabo kwasho uMseleku hamba kumazwi-ke kababa uMseleku uyibone ukuthi le ndaba ikuphi. uMangabe-ke ume ngawakhe amandla noMseleku ume ngawakhe amandla. Cabanga sebetsheliwe nokuthi manje sekuzoba khona ama-rewards. uMangabe nje akayingeni ume ngawakhe amandla noMseleku ume ngawakhe. uMangabe-ke amandla asebhodweni shuthi-ke liyasho-ke ibhodwe i-method bengisho lokho. Uma ungakayibambi-ke namanje ngicela usale lapho ungangibhaleli futhi la ngesizulu angifuni ukuthi siyitolike le ayihlale inje. Ungabhali futhi nange-English angifuni ngoba uzongimoshela i-account yami. Kodwa uMseleku mayethi ibhande mayengalitholanga kule ndlu nakulela ndlu likhona ibhande wayezohlangana noMakhumalo bezoxoxa kanti uphume engaligqokanga ibhande eSipark. Nangempela uMakhumalo wafika nalo ibhande wase yasichazela-ke lokhu kusho ukuthi yo hi guys nike nibuze uRihanna kuleli culo lakhe lithi so amazing. Ngenzeka ukuthi impilapho shuthi hayibo nesi wethu ayawasebenzisa amandla akhe. Ngesihlale-ke singamthandi uma ungamthandi inkinga yakho and ahlangene ethini ngicela ukuyivala le video khona uzofika la esezocasuka kuleyo kuba dangerous. Yileyo-ke sithandwa sami bengisho kuleyo ndawo. Ngiyabonga i-support kodwa le video ungayithathi-ke serious. Bengiphendula lo othi kanti uyindaba ungasitshelanga. uMangabe ulwa ngawakhe amandla noMseleku ulwa ngawakhe amandla kodwa manje ngathi-ke awasasebenzi ngoba uMangabe useney'nto zakhe uney'mali zakhe. Sekulimala bani-ke uMseleku ngoba cha yena leli bhande elilaphaya kwindlu kaMangabe yilo alifuna ukuligqoka okwamanje. Sizwa kanjalo ngoba ngempela mase uyibheka lento isiphi isizathu sokuthi atshela amanye amakhosikazi ukuthi uMangabe akapheki bepheka. Uma ibhande engalitholanga ngeSipark uMakhumalo wakwazi ukuthola kuyena. Uma likhona elinye akathothi ngani kwenye indlu. Hayi asivale le video ngoba nizoxabana lana nivukelwe hayi nina nimele ngicaki ukuthi imizwa yeni manje seniyisaphi la kulento esixoxayo ngoba umabona kude ofike nayo yonke le ndaba esikhulumayo. Kodwa ngiyabonga i-support, ngiyabonga ngiqedi. Bye.